Njengamanje bayinkulungwane namashumi amane nane abantu abahaqwe uphenyane, abayinkulungwane namashumi amane basethekwini, kuthi abane babesogwini. Asizame ukuthi izifo njengalezi siyaziqikelela ukuthi ziyadinga ukuthi inhlanzeko yomuntu nomuntu ibe iyanakekelwa. One, izandla angingaxhawuli. Yabona sike savala ukuxhawula sishaya ngendololwane. Mhlambe kulezo ndawo namanje asenze njalo sibingelane kanjalo. Kodwa ukuthi ngithi ngiyaqinisa babulanga ukuthi umnyombo wayo iqale kuphi, eMzumbe noma eMbumbulu, ePinetown noma kwaNdengezi, angikwazi ukubeka nohlambe ifixwe yini ize uthi igcona elikhona phakathi kwethu la ithola intuba yokungena kule ndawo lithanda ukuthi lihlale kuyona kuyiso lomuntu lase liyasabalala. Inhlanzeko imqoka ukugwema ukusabalala kwalesi sifo. Undoqo walento msakazi ukuthi sithi akube khona into esithi personal hygiene okuyinhlanzeko, ngoba ngingahlala nawe endlini sisobabili sikuphethe lesifo sophenyane singeke ngangene kumina ngoba sofuna sisuke kumina ukuthi sithintane, ngithole izandla zakho ezinalo igcone esandleni ungazange ugeze bese ke nami ngingena kumina ke nami futhi mengase ngithinta izandla zakho bese ngihambe ngiyogeza ngeke liye emehlweni ngoba leli gciwane lona lithanda likhula kahle uma like leyongena eduze kwamehlo. Nakuba isifo sophenyane sibuhlungu, kepha kujwayelekile ukuba sibe nomthelela ekuboneni. Kade ngibuza ososayensi laba abacwaningayo ukuthi kuyakwenzeka nihluphe kakhulu kuze kufike umuntu lapho ezoba abe blind, abe mhlambe ngathi avaleka abe impumputhe na. Kungenzeka kakhulu kodwa akuvamisile kubantu abaningi. Yingakho sibacela abantu bethu meke washesha yavela lento sheshe uthole ngoba kukhona amaconsi atholakala ebhedlela emakliniki ukuthi aligeze alisuse ligciwane ngokushesha la emehlweni. Njengamanje Umnyango Wezempilo usohlelweni lokufundisa abantu ngenhlanzeko ezindaweni ezithintekayo. Kunxuswa ke labo abanezinkomba zalesi sifo ukuba basheshe baphuthume emtholampilo beyothola usizo.